Uyisisekelo sami, ithemba lamathemba ami, thambo lamathamba ami, dlozi lami elihle, dlozi lami elimsulwa. Mntanami ngale ncwadi engiyibhalile ngiyibhalela wena. Nanoma ungeke ukwazi ukuyifunda ngisho ngoba ungishiyile mntanami. Ungishiyile usahlezi esibelethweni sami. Le ncwadi igcwele izinyembezi. Ngiyopha mntanami ngibuhlungu. Ngibuhlungu ngoba angisalitholanga ithuba lokuba ngumama kuwe. Lingihlulile ithuba lokubizwa uma ngelosi yami. Ngibuhlungu ngoba ngiyazibuza ukuthi ingabe ubuzofana nobani na. Ngiyazibuza ngabe ubuzoba namehlo ami noma izindlebe zami na. I wonder ubuzoba namashi.